Silapha namhlanje sizocela amandla avela kuwe. Vikela ama-leaders ethu kwiziphithiphithi ezikhona. Sicela iqembu lelethu le-MK alikhule sithole no 2/3 majority. Siyathandaza uNkulunkulu wethu, wena wokhokho bethu, wena woqamata, nangu uMsholozi mvikele, nangu Khumalo mvikele kuzona zonke izinto abayicabangayo, kodwa makaphephiswe wuwe ngoba wena unguNkulunkulu wethu. Phambili ne-MK, phambili.